Yo, what's good everyone? This is Oak Boy, Dollar Dancer. It's all about umdanso, nani niyazi. Today we are operating blind dates and the atama rules and tshela amagama ngibuzana ukuthi what ethol. Should my ngapha ntona yami ungitshela green flag yakho intombazane. Ladies first. Oh! That's a pa. Khulumele phezulu. Afile. Ungitshela green flag yakhe mfanini. Mfana papa. Khulumela phezulu Ngithanda ngomfana sisi. Oh, green flag. Yeah. Okay, green flag yami mfanini. Haphela. Okay, green flag yami mfanini, mfana loyal ne. Bese umfana osithandayo man. Aish. Yabo. Aish. Umfana one quality time man. Okay. Yeah. Now, sisku ithintana ngitshela green flag yakho. Ntombazane ngaphaphi. Aish. Man, ntombazane enganashashalaza. Aish. Ayithola. Ntombazane egizayo. Hayi. That's all. Asincini. Aish. Okay. Fili sikonje singapha. Ungitshele i-red flag yakhe mfanini. Mfana ungagezi. Mfana wenzani? Ungagezi. Okay. Mfana ukhuluma kakhulu. Mfana utlimayo. Yeah. Okay. Wena boy. Mawuthi ukhuluma kakhulu mawuzothula nami ngithule kuzobhora. Mele wana phaphe Aish. Yeah. Okay. Manje Ini i-red flag. intombazane ethanda ukuzenza iboss khale sami isicathulo la. Yeah. And intombazane njani ethanda ukuma nabafana bathi yo eish Abathanda abafana. ecelana imali asincike. I feel. The next question is, girl, what is your type? What? Type yam. Muntu light in complexion. Okay. Bese. Umuntu manish. Yeah, umuntu light, the rest akunandaba. Okay. Athi speak. Wena ntanga type yakho umuntu onjani? Ulo. Ay. Oh yeah. Bo. Uthini? Okay. Phela. Ozakutshela athi uthini? Uthe kanjani ngoba umboni? Ngibheka imask kumnyama la ngiyambona. Yabona ngicabanga umuntu engqondweni yavela la. And ungabe isikhobo. Okay, sekora. Okay, mntwana yami. Mina ngiza kuwe manje. Mntwana yami, wena ibody count yakhe ngathengani? Wow. Ngathengani boy? Indle iPhone icede ukuphuma. iPhone 17 Pro Max. Yo. How much imali in the iPhone 17 Pro Max? You son, ubunja son. You need some flowers. Khala no Donald Trump mfana waza ngifonela athi ntwana yami wenza kakhulu. Hayi wena yakho ithi ngaki body count? 0. Habi. Azala sodlala la sisikhuluma iqiniso. 0.0000000. Hayi. Yakuthiwa Aish. Okay. Ongama tip phela nawo ndoda. Abani? Yeah, so far ukhuluma nami ngireta ngakhe. out of 10. 9. Ay. Oh yebo, maye wena ntwana umretha ngakho so far. 9. Le one le imi yona. Ay. That's a hit mfana. Ay. Okay. So manje ngizonikaya 2 minutes ukuthi ngikhulume ukuthi yabo. Yathola. Shuma ngiqala. Hello. Hello. Njani? Shapena. Ngimnandi. Umuntu onjani? Mina.
umuntu kind, talkative at some point. Yeah. Ucavane ngami. Ufuna ucavane ngami. Ufuna ukwazi personality yakho. Umuntu right. Osheshisa boreke. Yeah. Right. Wena into ufuna umbuza buza. Like yini ama expectations wakho kumuntu lekwintombazane? Ntombazane emnyama. Asifu. Manje wami mnyama. Nxa zohamba namakhabetho la kulendlela. Intombazane engathanda imali angisebenzeli wena nabo abazali wena. Mara masipathi 50-50. 50-50 hayi 50-50 50-40 Phuma yini 50 phuma yini? hayi musu kuphambanisa lezi zinto sisi. Oh ne like siku date I date dinner ethola expect umuntu onjani Mina yeah expect umuntu onjani? yeah like umnyama ugqoka amasuti No, ugqoke formal. yeah Yabo. Then umuntu light njengoba nishinda. ngiba support abantu bangaphandle ngishaya local brand Hey abakhombe boy. city trip to the world yeah mina ne expect ugelo nemali ungazi ne card lobogogo lokhola ipension yabo yeah lama card la bhala ukuthi sasa siwafuna kwi restaurant ka baba mawafuna not allowed and intombazane engakwazi ukudla ngefork and knife angithanda Nje mina ngakwazi ke. uzodla ngezandla mara ungadli phambi kwami uzohlala kwelinye itafula Okay. ntwana ngabuya ntwana Okay. Ngibonile ukuthi manje le ndaba le ngathi ya fair yabo. So my question is like since ukhuluma naye mucabanga imatch yakho or Kind. angizwanga ntwana umphindele Kinda. wena ntwana mucabanga imatch yakho yeah like ne thanda ukuthi une confidence yakwazi ukuzimela hayish yabo yasho ukuthi akakwazi maye lo uzothi uyakwazi ukudla ngefork ahamba ehlabela bathi yima ngimthanda afile so manje ukhulula ama mask thola nibonana thola wena uzobheka le thola the counter until 3 thola okay 3 2 1 0 aish ay yo so ntwana sensombonile ntwana how do you feel angiboni ndoda ngibona wena lawo how do you feel since umbonile I feel comfortable not excited wena how do you feel since umbonile vidi Normal. snake okay since umbonile umrate ngakhe 10/10. oh yeah wena unamanga uyabona ukuthi yeah umrate ngakhe out of 10 since umbonile akabhekele okay ngika10 afila on snake yeah okay okay mucabanga Mr is your type kuluma phela like yeah
Fili. Bathini? Yeah. But yeah. Maye wena mocabanga type. Yeah, ngathi uyashayana lona. Okay. So my vele ngizonikaye space nyana ukuthi Kanti angakwazi ukungibuza, ngihlezi ngibuza. khona into ofuna ukubuza yona lo. Yikho. Wena Zongibuza ngenkani shift. Hey. Yeah, bafethu, make sure you subscribe, like, share, comment. Yabo. Comment down below. Bankama lakho. Nompumelelo. Yeah. Yeah. So far besikhuluma wawungirate 10 Because you light. The personality yakho hambelana nale personality yomuntu engimfunayo actually. Ngabo yabo. I can take the turns. No. we are back. Bafethu, don't forget to like, subscribe, share, comment down below in the comment section. I thought abashayeli intro. Nyatlala. What up, guys? This is your boy, the one and only Mr. Kunyeke. Mr. What? Mr. Jolly. Asni. Shawan Salad. Okay. So, what do you bring in the table? In a relationship, like in Mali. Yeah, very tara being suppose ukuthi what do you bring in the table? In the relationship. I bring myself. Yourself. And I bring a cent. A shilling. Okay. Yeah. My wena. And ukelo ucela ne-airtime babaye. Babakhe mina. Afida, ngiyabuza afida. Bafethu, don't forget to like, share, comment, subscribe lapho. Thona. So, whenever. Okay. Mocabanga like after la so push or something, no. After behind this. Maybe. Activities. Yeah, wena ntwana mocabanga. Sni. Baba mocabanga wena after la you're cooking something or After la ngiyogigini. Aye. My uthi Na kanjani? Again. Okay. So ukhalela ngosiphi isandla sakho ukuthi man si portable or hayi lezi hayi ngesola lezi hayi okay Singayi. Asibheka izandla zakho. bheka boy singacompare izandla zami nezakho because uyasi boy I'm the genius. Okay okhalela kusifile ufile kanjani ntana mosibamba Ibingathi isandla sakho. Sikrand. Okay wena ufile kanjani mosibamba isandla sakhe Si right. grand. Okay so Mama kushima nginda. Data. Okay. Okay. Data. Ngiphelile. Yeah. Nalo sentabini. Siyaw. You need to cash one ungathatha bani? Cap. $2. Ngeke kuyenzele lutho la kana mali. Lota, lekability $. Asikho kuwe relax. Zalo. Yena lo mrayitha ngakho. -5.
akusinamba hey akusinamba leyo akusinamba hayi okay ntwana Feli it's Ngabuza yena ndokuvala ibudo yethu. Feli okay kunyeke it's really a perfect match or Yeah. okay that's Yeah. Wafethu, don't forget to subscribe, like, share, comment. Yabo. What up guys? This is your boy, the one and only. Ufuna ukufana namanye kakhona. Akekho ku level enguyo. Thanks for 50k followers in TikTok. Keep on pressing that button. Danko. road to 3k subscribers. Yeah, in YouTube. And road to 2k followers in Facebook. I'm following if Nyamas. Yeah, it's your girl. Asne. Bye.